Ngikubingelele mbukelo wami, ngikubingelela sosula namhla. Usabingelwa inketshezana yashukela. Sisesemunye mbukeli sisesendawonye, sisesenkundleni yethu. Nasengosini yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Nanamhla embukeli usesekhona owadingiswayo. Usaphinde wasivakashela nje evame ukusivakashela. Lokho kuyintokozo kakhulu kumina nawe ngithemba ukuthi nakini mabukeli kuyintokozo. Ukuba siqhubeke silokhu siyibamba siya phambili. Awe ngikubingelele ngwemukele wena wadingiswayo. Ngikubingelele lapho khona wena wasoyengweni. Dingiswayo ngithi ake ngiphi ithuba ke nawe ke ngikunikeze ukuthi ake ubingelele ababukeli ke namhla. Osuna namhla. Uphinde kubachazele ubacakisele konje ngubani kanjani kanjalo nje. Dingiswayo omkhulu. Ngizothanda ukubingelela ababukeli emakhaya. Lo okhulumayo unokubonga owakaMthethwa enkandla eThalanini. Cabanga ukuthi abanye sebeyangazi. Ngiyabonga ukwamukeleka nketshezana. Asithokoze wena usoyengweni. Sithokoze ukuba nawe. Sithokoze uphinde sibe nawe njalo njengoba siba njalo nje. Dingiswayo namhla kwengizwe ukuthi ngakubeke wena wasoyengweni. Usiphathele ziphi indaba, ziphi ingxoxo. Bathina ababukeli, bakuphathisana namhlanje. Nkeshezana bangixakile ababukeli lapha. Bangithume kuwe nemibuzo yabo ukuthi ake ngibadlulisele lembuzo. Umbuzo wokuqala uthi sisinokubonga, ngisacela ungibuzela kuNkeshezana ukuthi ngokwazi kwakhe into enjani ukuthiwa yindlakudla from Zandile. Asithokoze wena wasoyengweni. Sithokoze nakumbukeli oyena ophathisa lesi sihloko sanamhla. Okusho ukuthi embukeli ngingabeka nje ekuthenini njengoba usubuzile lo mbuzo uthumelele okaMthethwa. Ukuthi ngawukuba yini indlakudla njengobuzile. Cha, uma sikhuluma ngendlakudla sikhuluma ngesidlo. Lapha osuke khona kukhona umuntu onikezwa igunya nelungelo lokuthi akwazi ukuthi adle nebandla uma kukhona isidlo esidliwayo. Futhi ngasho ngithi nje njenge sithebe makuthiwa kuyabuswa. Uyakwazi lo muntu amenywe abe khona kulowo ndawo. Futhi akhululeke angabi nanayihibe zokuthi kube khona abaphinde bathi kumahilizisa abathi kumvinya. Ngoba nakho uhleze ngakube ungwesinye isibongo yini noma kanjani. Kepha kwazi ukuthi nje akhululeke abe umuntu ozizwa esekhaya. Sithi sambo mangikabela mazo. Sithi sambo mangikabela Okusho ukuthi embukeli ngizothi nje ngizocela ukuthi ngikhulume ngokuthi njengathi nje singamaZulu indlakudla lesi sidlo sikusuke kuyimbuzi oyona eyayikhishwe akhonjiswe lona osuke enikezwe indlela ukuthi cha nakho ke ukudla sikusondezayo kuwe njengendlakudla esikhulula ngayo ukuthi mabe sibusa uyakwazi ukuba ingxenye nathi sidle kunye nawe. Futhi ke uma ngabe ke kwenza into enjengaleyo ke uyathi uma ngabe esenzelwe lokho ke inyongo ke yayibisi
khishwa la manzi ayo sekufuthwa isikhumba sakhona-ke ebese kecholwa-ke ngayo le nyongo ukwenzela ukuthi qinisekise nalaphaya khona bazi ukuthi cha igunya lokuthi akwazi ukuba seyithebeni uma kudliwa angabi nakho uvalo angabi nakho ukuthi akagunyaziwe abe umuntu okhulekile ngoba nazi isimo siyavuma unikeziwe indlakulo usho ukuthi ke mbukeli ngizothi nje awengene ekuthenini ngobani nobani abanikezwa lesi sidlo ngizocela ukukhuluma ngalabo abathathu yebo abantu babandile bangaphezulu kwabathathu uyibona abanikezwe indlakudla kodwa mina ngizocela ukuthi ngikhuluma ngabathathu ngizocela ukukhuluma ngomkhwenyana khulume ngomkhwe ngikhulume ngomakoti osuke enikezwa nayo indlakudla emzini la gane khona ngizoqala ngithi nje ngomkhwenyana umkhwenyana uthuma eselobole nje kahle sebona ukuthi uhambo luhle luyahambeka futhi sekuseduze liyakho uyiwa khona bayeke bayekwenzeka abasekhweni lakhe bamnikeza indlakudla cha mkhwane siyakhulula ngoba sesiyabona isibhekele liphi sesinqena ukuthi kuze kwedlula umcimbi futhi kudlula udwendwe uma ngabe ukuthi uzoshadiselana ngodwendwe uma kumshado futhi kudlula umshado unganikeziwe ngoba kungenzeka emva kwalokho ugcine kube lukhuni ukuthi ubize uzonikeza indlakudla ngcono sikunikeze manje ngoba siyabona ukuthi wena ibanga usulihambile bese bemnikeza ke indlakudla futhi ke basondezekele embozi nansi ke indlakudla esikunikeza wona umkhwenyana wethu njengoba ke senikeziwe ke ngoba njengoba bengishilo ukuthi ke uma ecela bona abasekhweni lakhe ukuthi ucela hleze bamhlinzele phekwe njengoba iphekwa nje kukhona azothi hayi lezi zitho bengicela ukuthi hayi ngishiya nabo emzini cha thina sizodla lapha uma kuthi khona kusala hayi sizoqoqa sihambe na kodwa cha lokhu siyanipha asikwazi ukuhamba nako konke ukudla engathi ixatshene futhi ke indlela leyo ke umkhwenyana suke egunyazwa enikezwe ilungelo lokuthi noma ngabe banani hleze kunomcimbi thize nje oyisintu okuzobe kunesimo soqoko lapho kube coshwa khona amaqatha phansi angabi naluvalo uma kuthiwa kumenywa indodakazi yala ekhaya emgani leyo kuthiwa naye siyacela ukuthi abe khona umkhwenyana ungeziwedwa akwazi umkhwenyana ukuba neqolo ukuthi njoba ngiyalapha vele kufanelekile bangikhulula ngeke ngifike lapha ngibophane ngingazi ukuthi ngizohlalaphi ngizodla kanjani ngoba phela ngikhululiwe ukuthi ngicoshe emnoqokweni kodwa uma sebenza into enjengalena isuke ke sebemkhululile ukuthi naye abe ingxenye yalowo mcimbi abe ingxenye yalekho sithebe uma kudliwa asithembe wona soyengweni sisesonke nkeshezana dingeswayo umkhulu kunjalo ke mbukeli ngithi kawengene manje ke kwindlakudla ke kamkhwe futhi ke yekaba bozala intombi ozala umakoti
Nomkhweke naye-ke uyanikezwa ngokolwazi lwami njengoba umbukeli ebuzile ukuthi ngokolwazi lwami ngazi kanjani. Uyanikezwa naye indlakudla. Nayo futhi ondlakudla yembuzi. Ngoba udaba oluqondileyo lusembuzini. Kuyenzeka-ke ababukeli uthola ukuthi umnumzane noma ngabe umkhwenyana noma uyise vele akaxakekile esimeni sephakethe noma akaxakekile esimeni sasesibayeni akwazi ukuhlinzeka nje uyise kamakoti kunye nabafowabo abazobe bephelezele yena eletha ingane njengoba izoganiswa la ekhaya athi hayi umlingani wami ngizobe ngimhlinzeke ngenkomo kunye nabafowabo. Kuyenzeka-ke lokho, kepha lokho kusuke kuwukuhlabisa, uyahlatshiswa. Nikezwe nansi inkomo ukuthi hhayi, nayo inkomo kababa-ke ayihlabeke, bayihlinzeleke kanjalo ngoba bakhululiwe inkomo anikezwa yona. Kodwa-ke kusuke-ke lokho kungasho ukuthi indlakudla. Sesingaphoqa phela ngoba songa. Indlakudla kufuneke ibe impahla eqondene naye ngqo. Ofuneke akhonjiswe, ayibukele, abonge ukuhlatshiswa kwakhe, ukunikezwa kwakhe lesi sidlo. Emva kwalokho-ke kuphekwe njengoba kade ngichazile. Ebese emva kwalokho-ke naye-ke sekukhishwa-ke lolu ketshezi olusenyongweni, kufuthwe-ke lesikhumba sakhona. Awu, usecholwa ngakho lapha-ke sekuyaziwa ukuthi hhayi wenzelwe indlakudla yakhe. Kepha-ke ngoba singabantu siyaphila ngempilo yokonga, bayakwenza-ke abanye bethi hhayi ngoba wanikezwa inkomo wahlatshiswa ngakho-ke sekuyamkhululeka ukuthi angakwazi ukuthi amukelwe njengomuntu owanikwa indlakudla. Kodwa ayikho indlakudla eyinkomo. Kepha inkomo uyamhlabisa ngoba uku-afoda lokho unamandla. Futhi ayikho ngisho esibalweni samalobolo. Ayifani nale kuthiwa umbeko isigodo. Cha. Yinto esuke ingamandla akhe ubaba. Ozala indodana noma yena umkhwenyana uqobo. Asithembe wena wasengweni sisesonke. Sindawonye. Dingiswayo omkhulu. Singena-ke manje uma sekunikezwa-ke manje umakoti indlakudla yakhe. Naye umakoti-ke kuchanguza aqede esigcawini abuye kaze ekhaya-ke enze wonke imicibilisho yekhaya kathi-ke uma esenesikhathi impela ekhona. Ebese-ke sebesho-ke abomndeni, ayi, kungaze phela kuze kube ney'thebe ey'thize hlezi umakoti wethu engezukwazi ukuthi adle ngoba phela uma engakanikezwa indlakudla kodwa uma kuhlatshiwe uyosikelwa anikezwe engakathithi ake ndile kube ngathi useseyingodosi. Cha, bayakwenza-ke impela kanjalo-ke anikezwe-ke naye ilungelo-ke lokuthi uyakwazi ukungena esithebeni. Kusho ukuthi-ke kuyakubiza umndeni. Ebese kusho cha-ke emndeni wakwethu namhla njengoba sihlangene nje sila sihlangene-ke ngokuthi umakoti wethu masibani sizomkhulula ukuthi naye adle nebandla akwazi ukuthi ahlale komama ukuthi umama naye ngoba phela amadoda ayaba ney'thembu
ngakho uma ungabona ngokweminyaka hleze engathi mncane ulingana nabakoti kodwa ngokwesigaba sasemndenini umama kusho ukuthi kuzofuneka aye komama ayohlala nabo ngokukhuleka ngoba unikeziwe ukudla kwakhe umnikezwe isidlo sakhe indlakudla yakhe eyiyona emgunyazayo ukuthi enze kanjani ngokwesigaba sani sendlakudla kamakoti. Mbukela kwengenzeka kanjena ngizobeka nje uma ngabe kuthiwa kusalotsholwa nanguya sebakhonge sebexoxile bexoxa kahle kwakhona hleze ukukhishwayo kubowe wakhe intombi lena fika isigaba sokudla kuyadliwa angithi kuleso sikhathi akekho umkhwenyana ngaphakathi hleze uyimele lapha ngemoto yakhe lami kukhona ke sesikubona kunokwenzeka uthothi-ke iphume-ke inkosazane isiyonikeza isoka layo-ke manje ukuthiba umphangazana. Ikhona inkulumo babukeli enokuyibona nakuma-social network lapha kuqophiswana ngakho ukuthi akufanele engabekwa yena lona nje uyadla ngoba uyoze kufanele anikezwe indlakudla kuqala ukuze akwazi ukudla. Cha, incazelo nolwazi enginalo alusho kanjalo. Unalo ilungelo lokuthi adle. Kuphela into eyenza ukuthi aqhinqe angadli yingoba usuke efuna ukuthi umkhwe wakhe angakhohlwa ukuthi sengikhokhile. Kuzofanele phela ungakhohlwa ukuthi kufuneka ungigunyaze ukuthi ngikwazi ukuthi ngidle uma ngabe kunokudlekayo la ekhaya ngoba singumkhwenyane ngoba manje uma kuze kwaze kwafika isigaba sokuthi udwendwe luyaphuma kungenzeka ugcine ungakwenzile kafushane usuke umkhumbuza ingakho omunye uyethi uma ngabe ke sekwazi umkhwenyane ungena egcekeni kuqhutshwe ezinye iy'nkambi ey'qhutshwayo nje hleze kulethwa iy'celo okuthiwa zibizo usuke sekwazi ukuthi angene egcekeni angene endlini nabakubo laba abalethe lezo zinto cause useyilethile iy'nkomo useyaziwe uma ngaleso sikhathi esekhona-ke lapha endlini-ke efike nabakubo-ke laba-ke abalethe lezo bizo ilapho aqhinqa khona akwazi uqhinqisa emotweni qhinqela abantu uzobebona ubani lapha esesele esigangeni uzoqhinqisa esendlini athi ayi njobe eqhinqa nje wenzela ubakhumbuza hhayi kobe sekusho ukuthi hhayi siyalazi udaba lwakho cha ngana kuhlezi u-100 besicela ukuthi maya ndoda hlafuna idla sizoyilungisa indaba lento esho ukuthi akuphoqelekile ukuthi akube into yamanje kepha kuzama ukulawula isimo sokuthi uma kwelwazi lwaphuma udwendwe kuzoba indonda kusuka uzoqoza ukuthi bayakwazi ukuthi bamenzele sebavele ingane siyahamba siyayogana kahle hle nje ukuthola kwami nje indlakudla zazenziwa uma ngabe seganiselwene indlakudla yakhe umkhwenyane kwasuka udwendwe selusinelwe edlula indlakudla kayise lwasuke seludlulile udwendwe ebese bizwa-ke uyise kamakoti yakho umakoti uqobo suke senda selwedlula udwendwe into eyenza ukuthi kugcine kufuneka ukuthi kube noqhinqa lokhu yingoba babesuke sebebaleka ukuthi uma lwadlula abanye bayikhohlwa le ndaba yokuthi phela funeka kwenziwe into enjengalezi agcine umuntu-ke engakwazanga wena ngcono kuvele kwenziwe okuyinkinga-ke kodwa ikakhulu uma sekunikeza umkhwenyana indlakudla ukuthi uma ligcina lungasakhuphukanga udwendwe sekuba khona into ephazamisayo ebenesanikezwa ukuthi igunya lokuthi funeke abe sey'thebeni zakuloya muzi uma udliwe yize ngezokuhlala nabantu baloya muzi kodwa nje umuntu ogunyaziwe ukuthi uma kunento eyisithebe angakwazi ukuba khona ngoba manje usuwakhulula usuwanika indlakudla le ndlakudla kukhombayo ukuthi ngempela kufuneka ngabe isikhuluma ngabantu asebeganiselene
Asithembe nasoyengweni sisesonke. Sindawonye. Dingiswayo omkhulu. Kunjalo nje babukeli, angithokoze ukuba nani, angithokoze ukubambisana kwethu, asiqhubeke sibambisane siye phambili ngoba kufanelekile kuba sikhulise inkosi. Engicela kakhulu babukeli ukuthi nikwenze ukusubscribe, kuba nombhalo ovela usubscribe, ucofe unensimbi leyo, uchofe. Ngathi wenza njalo iyakhula inkosi ngoba akuyingakho ukuthi kufuneka ube ubuka kuphela ukuthi bangabantu ababukileyo. Uma ama-subscription engenele, kusuke YouTube yedwa osuke esazuzile. Abanikazi be-channel basuke bengakazuzi ngoba kufuneke kube nama-subscribers akhulayo. I-channel iyakhula, ingena ey'gabeni ey'hlukahlukene. Asithokoze wena Wasengweni, sithokoze ukuba nawe, sithokoze ukubambisana kulesi simo esibambisana kusona kuye phambili. Ngibonge kakhulu.